Liyekhethe kumgedlela inkosi enkulu uBhombela esitimeni samampondo baba mkhulu phakade. Amen. Lesi sizwe sabantu abamnyama sasidomeke kakhulu umqondo ngenxa yabo abelungu ababefike nazo izimishini bazofaka inkoleloze kubo abantu abamnyama ukuze bebahlukanise noNkulunkulu wabo kanye nazo izithunywa ezazisuka ezulwini. Babaphambanisa umqondo ngabe ukubathembisa ngendodana yakhe phela uPope Alexander VI, uCaesar Borgia, owayeyisitabane abase bemkhandile bathi uyinkosi yamakhosi. Uyena ozofika lapha kuleli lizwe labantu abamnyama emhlophe enjalo ewumlungu azolanda abantu abamnyama eyobafaka ezulwini. Le nganekwane yabelungu yayimnandi kakhulu kubo abantwana abancane ababethenjiswe ngayo le ndoda yomlungu okuthiwa iyobe igqoke izingubo ezimhlophe ihamba ngehashe elimhlophe. Iyothi ma esibathathile abantu abanye bayosala kanjalo bekhala. Iyobe isibasa kuyo phela leyo ndawo ekuthiwa izulu lapho babe behleli khona namabhubesi nezingwe ezobe zingayidli inyama, kanye nazo izinyoka ezobe zingabashayi abantu behleli nazo kudliwa kamnandi, kudliwa wona amagilebhisi namampentshisi. Leyo mbudane ababekhuluma ngayo abelungu abantu abamnyama yabamboza mbo emqondweni wabo bakhohlwa ukuthi umlungu phela ukhuluma ngabo ngempilo ababevele beyiphila. Kwafika yena umlungu wazobaxabanisa nemvelo wabakhipha kuleyo mpilo. Njengoba abelungu bafika phela e-Afrika abantu abamnyama behleli nawo amabhubesi, nazo izindlovu nezingwe, nazo izinyoka ezazihlala ezindlini zabo zidla amasi phela egoleni. Njengoba abelungu bafika lapha e-Afrika zazingekho iziqiwe futhi zazingabiyile. Kwakuyiyo insimi yase-Edeni lapho abantu babekhuluma nezilwane bekwazi ukuzwa nolimi lwazo izilwane. Lapho kwakuhlabelela khona wona amajuba ethi amdokwe amabele ehlanzeni, sondelani, kanye nalo iqola elalihlabelela lithi sambamba uncede samchomuthile, samuhle sevuthiwe semaxhakaxhaka, kanye nalo iqhude elalikikilikika lithi libuyile ihuzo, lapho elalime khona ngomlenze owodwa phambi komnyango bese besho abantu abadala ukuthi ingabe yisiphi lesi sivakashi esizofika namhlanje. Nangempela lalithi liyoshona ilanga kubonakale ngaye ubaba omncane osekuphele iminyaka 2 wadukela eGoli, namhlanje usefikile ngokukhuluma kwalo iqhude. Ngaleso sikhathi abantu abamnyama babebusa kakhulu, besenga izinkomo ubisi lugcwale amagula luze luchithwe. Lapho izintombi ezazibhushazela ngazo izinqa kungekho noyedwa ocabanga ukuhlwengula. Njengoba izinsizwa zazibhuda kanye nazo izintombi ezizibeni zinqunu, kodwa kungekho noyedwa owayecabanga ukukhohlakala. Kodwa langalimbe kwafika yena umlungu wabakhipha kuyo insimi yase-Edeni, wabe seqhamuka nezulu lakhe elalakhiwe emqondweni. Leli zulu umlungu ayibachazela ngalo kwakuyimpilo eyayivele iphilwa yibo okhokho babo laba bantu, bedla zona izinyosi, uju kanye nalo ubisi, lapho amadayimane namagolide ayezigencikela ngaphezu kwawo umhlabathi. Lezi zithembiso ababeyithenjiswa uye umlungu ukuthi kunomunye futhi umlungu owugululu wakhe lo mlungu othembisa ukuthi uzolanda laba bantu abamnyama abayise endaweni engcono. Kanti lokho kwakuyiqhinga lakhe umlungu ukuthi azizuzele leli zulu lomuntu omnyama ayevele hlezi kulo, bese zitapela wona umnotho lo muntu omnyama ngesikhathi enganakile
anikezwe lokhu kukholwa okwakungayindaba. Lokhu kudomeka kwabantu kwenza ukuthi nabo abaprofethi abaningi ababethunyelwe uNkulunkulu abangabantu abamnyama bengalalelwa, noma babebhizi befundisa bona abantu abamnyama ngoNkulunkulu wabo. Kodwa abantu abamnyama ngothando olukhulu lokuthanda inganekwane eyayifike nomlungu kwaholela ekutheni labo bantu bedayiswe kubo abelungu, babe sebeyabulawa bonke labo baprofethi ababevele khona emampondweni. Kwaze kwafika bona abaprofethi ababili abafikela kuyo indawo yaseNatali, uZandile Nkabinde kanye naye uMfazwe, ababethunyiwe kuye uNkulunkulu ebakhiphe kuwo amabandla enkohliso ukuba behambe befakaza beshumayela ngokuza kwakhe uNkulunkulu. Kodwa abantu abamnyama abaze bakuthande konke lokho kwakushiwo ngabaprofethi, bagcina ngako ukuthi begijime futhi beyobikela bona abelungu ukuthi naba abaprofethi abaprofetha ngokubuya kwaNkulunkulu wabantu abamnyama, okuzoba nomthelela wokuthi umbuso wenu nina belungu uphele. Njengoba thina abantu abamnyama sithi silinde lo uNkulunkulu wenu enisithembise yena ozosisa kulelizwe elihle kakhulu. Abantu abamnyama phela babezwile ukuthi laba baprofethi babekhuluma ngoNkulunkulu ozofika kulelizwe, ozowakha nazo izindlu ezingamaqhugwane lezi abantu abamnyama ababengasazifuni ngenxa yokuthi babethenjiswe kuye umlungu impilo yobukhazikhazi. Njengoba phela umlungu wayeseqalile ngakho ukubagqokisa nawo amasudu kanye nazo izicathulo, wabe sebafaka ezimishini, wabahlukanisa nayo yonke imvunulo yabo ababenikezwe uNkulunkulu wabo. Lo mlungu wayesebafundisile futhi ukuthi labo khokho babo abantu abamnyama ababefile phela befela ukulwela lona lelizwe lase-Afrika ababelinikezwe uNkulunkulu eliyinsimi yase-Edeni, bonke labo bantu ababizwe ngawo amadimoni ngenxa yako ukuthi babengamaqhawe ababulala abelungu ababezodla umhlaba. Abangakhunjulwa njengamaqhawe, kodwa bonke abantu abahlale belinde indodana kaPhuphu eyayumkhuzi wamabutho, noma uNkulunkulu wabe seyihlise nayo inkanyezi eyafika kulo lelizwe lase-South Africa yenza izimanga eyayilokhu iqhamuke kuyo indawo yase-Cape Town, eyayithi uma ihamba lapho ihamba khona kukhanye kube semini kakuqala noma kusebusuku. Leyo nkanyezi phela kwakuyiso isiprofetho sabo oZandile Nkabinde ababelokhu bememezele njalo bethi kuyeza ukukhanya, kuyeza uNkulunkulu. Lokho kukhanya kokukhanyisa phansi emhlabeni, kukhanyise phansi ekujuleni kwamanzi, esibhakabhakeni kanye nasezinhliziyweni nasemqondweni yabantu. Laba baprofethi babeshilo ukuthi lokho kukhanya kuyothi makufika bona babe bengasekho emhlabeni. Langempela yabonakala leyo nkanyezi eyayibizwa ngayo iHalley's Comet, eyayilandelwa yizo izazi ezazingabelungu abebefundele zona phela izinkanyezi phecelezi astronomy, abelungu bomndeni wakwaKhoyi. Lo mndeni wakwaKhoyi wawunawo phela umlando wayo lenkanyezi ukuthi ayivelaveli noma isima kanjani, kodwa inkanyezi esuke ibika ngako ukufika kaNkulunkulu emhlabeni. Umlando walenkanyezi yayigcine ukubonakala emandulo ngaso isikhathi sokuzalwa kwakhe uYeshua HaMashiach ben Yusuf, owayemsindisi kwelakwaJuda. Nakuyo indawo yakwelakwaJuda okwakuyinkohliso, okuyindawo ekhona khona lapha eSouth Africa, okuchaza ukuthi le nkanyezi yayisifika okwesibili kulo lelizwe lase-South Africa, eyayingajahe ndawo ilokhu iza kancane kancane.
Labelungu babeyigadile befisa ukwazi ukuthi ingabe iyowela kuphi. Babehamba belokhu beyibuka njalo uthi uma sekusebusuku becinge indawo yokulala ehhotela bude buduze nalapho bebuka khona le nkanyezi. Sagcina sanda kakhulu isibalo sabelungu ababebuka le nkanyezi eyayisimanga. Kodwa abelungu babelokhu besho njalo ukuthi le nkanyezi iyadlula iphikelele khona eEurope. Kodwa kwathi lapho isidlula khona koPortshepstone kwabonakala ukuthi iyehla kancane kancane. Le nkanyezi kuthiwa yayikhanya kakhulu ngaphezu kwalo ilanga. Kodwa kwathi uma isiqondene nayo indawo yaseThekwini kwabonakala ukuthi yabe isiyehle kakhulu. Abelungu bakwaKhoeni baphinde balala kulo ihhotela eThekwini belokhu beqaphe yona le nkanyezi ubusuku nemini. Khona manjalo yabonakala seyehle kakhulu kunakuqala le nkanyezi. Yilapho ezinzulwini zobusuku eyabonakala khona seyehla ngamawala iyothi folokohlo endaweni yaseNanda. Amajubane ebelungu bebheke kuyo leyo ndawo yaseNanda. Kodwa abelungu bonke babejabhile ngakho ukwenza kwale nkanyezi, ngenxa yabo ukuthi babenethemba elikhulu lokuthi le nkanyezi iyowela emazweni abo ase-Europe. Kodwa okwababajabhise kakhulu ngale nkanyezi kwakuyiko ukuthi kuzovela amanga abo ababewaqambile kubo abantu abamnyama, njengoba babebafundisile phela ngazo ezenkolo ukuthi zazenzeka kuyo indawo yabo, kanye nabo abaprofethi ababeqanjwe ngawo amagama esilungu. Kanti emlandweni akaze abekhona umprofethi owumuntu omhlophe. Okunye okwakubacasula kakhulu kwakuyiko ukuthi babebathembisa ngendodana ewumlungu ezoqhamuka emoyeni. Kodwa akwenzeki konke lokhu, futhi nayo le nkanyezi yayingekho kuzo iziprofethi zasebhayibhelini ukuthi kulindwe yona le nkanyezi. Babona ukuthi abantu abamnyama abahlakaniphile bazowabamba lamanga, ukuthi njengoba senisifundisile ngayo lenkolo kanye naye uJesu enithena kasimulinde, le nkanyezi ichaza ukuthini, njengoba isiwele kuyo indawo yabantu abamnyama abahluphekayo abahlala emjondolo. Lokho kwabethusa kakhulu abelungu, babona ukuthi umbuso wabo uyaphela njengoba abantu abamnyama babebabophe ngayo lenkolo eyayisifana nejele kubo abantu abamnyama eyayibavale umqondo. Babejabhile kakhulu abelungu ukuthi azobonakala lamanga abo, njengoba kwakungekhona okokuqala bezama ukugqiba lamanga. Bakhumbula sona lesiya sikhathi sakhe lo mlungu okuthiwa uJohn William Colenso owabaphenya izinto. Ngalesi sikhathi ebafumba ngalo iBhayibheli, esho ukuthi iBhayibheli leli libhale ngabo abantu abamnyama. Zonke lezi zigigaba ezenzeka eBhayibhelini zazenzeka kulo leli lizwe. Lo mlungu owayecwaninga iBhayibheli naye owayeze kuleli lizwe, ngakho ukuthi wayezoshumayeza abantu abamnyama, echazelwe indaba eyayingelona iqiniso ukuthi abantu abamnyama bangamazimzini. Kodwa wathi uma esebhekile ngamehlo akhe wabona ukuthi laba abantu abamnyama bakholiwe kakhulu, futhi yibo laba okubhalwe ngabo lapha eBhayibhelini. Yiko lokho okwenza ukuthi lo mlungu aphenduke umngani omkhulu wakhe uCetshwayo, owayiyisilo samabandla khona kwelokwezulu. Phela laba bantu abamnyama babephila lona iBhayibheli, kodwa bengakaze balifunde ndaba. Abelungu ababephethe izimishini kwabacasula kakhulu konke lokhu okukhulunywa uye uJohn William Colenso, owayengumbhishobhi omkhulu. Yilapho kwavela khona iqiniso lokuthi
ukufika kwayo inkolo kulo lelizwe lase-South Africa yayingazelanga ukuzofundisa abantu ngoNkulunkulu, kodwa kwakuyicebo lokuthumba abantu abamnyama. Lo mlungu owayengumbhishobhi omkhulu waphenduka isitha esikhulu sabo abaphathi bezemishini, kwaholela ukuthi beze bemshaye ngalo umtswinyo. Wagcina eshonile ngenxa yokuphathwa ukukhwantalala nokuhlukunyezwa yibo abelungu bakubo. Wagcina efela ukuthi wayethanda abantu abamnyama, njengoba wayeseqanjwe igama lokuthi unguSobantu. Emveni kokuwa kwayo lenkanyezi eyawa laba profethi bengasekho, kwabe sekuqhamuka yena uShembe efika khona kwelaseNatali ngo-1910. Kodwa ekufikeni kwakhe uShembe kulelizwe laseMpumalanga akaze ayiqhakambise kakhulu indaba yokuthi uye lona okwakufakaza ngayo abaprofethi, ngenxa yako ukuthi abelungu babebhizi kakhulu ngaleso sikhathi embusweni wabo ababebambisene kuwona amabhunu owawubizwa nge-Union of South Africa. Babephezu komkhankaso omkhulu wokucinga umntwana ozozalwa owumsindisi, njengoba babechazelwe yizo izazi zakwaKhoyi ezazishilo ukuthi kunomsindisi ozofika kwelaseNanda, kodwa babengaqondi noma uzozalelwa khona kwelaseNanda. Ilapho kwakhanjwa kucingwa bonke abantwana ababezalwe ngalesi sikhathi sokuwa kwayo inkanyezi. Le nkanyezi yawa ngawo phela unyaka ka-1910 ngayo inyanga kaMashi, kanti ngawo futhi uMashi 10 uzofika yena uShembe ngawo unyaka ka-1910. Abelungu babethuke kakhulu bebheka bonke abantu ababekhona besifazane ababekhulelwe, babebheka ngisho nawo amandiya uqobo. Kuthiwa bonke abantu abamnyama abakhulelwe kababhalise ukuze kuzogcinwa lo mntwana oyisiprofetho sale nkanyezi. Lapho wawela khona le nkanyezi kwahamba isikhathi uShembe wathola indawo maqondana ngqo nalapho wawela khona inkanyezi. Wabe sewakhiwa wona umuzi wasePhakameni. Lezi zazi zakwaKhoyi zabe sezitiyela zafaka umaka kule ndawo okuwele khona inkanyezi. Kodwa abelungu base-South Africa abaze bayeke ukuzingela lo mntwana, njengoba bagcine sebebuza nakuye uShembe uqobo ukuthi ngabe lo mntwana ukuphi. uShembe wagcina esebatshelile ukuthi lo mntwana usaba yikhehla elidala, ngeke nisamthola. uNkulunkulu wabona ububi enabenza emandulo ngalesi sikhathi kuzingelwa umsindisi uYeshua HaMashiach kwela kwaJuda. Bajabha kanjalo abelungu babe sebeyawuyeka lo mkhankaso wabo. Laba belungu phela babeyalelwe omunye umlungu owayesindiselwe indodakazi yakhe eyayihlala. Wabe setshela laba belungu ababefuna lengane ukuthi abahambe bayobuza kulo mfundisi wezimanga okuthiwa uShembe, ngoba uyakwazi ukukhuluma noNkulunkulu bezwana. Kodwa laba belungu abakwazanga ukubona ukuthi uShembe leli khehla akhuluma ngale kwakuwuye uqobo lwakhe. Kodwa wazwakala esehlabelela esethi, thina simzwile obatshazwayo ufikile ekuphakameni. Nathi simzwile, izazi zakwaKhoyi zisitshelile, zathi ufikile ekuphakameni. Ziyibonile inkanyezi yakhe, ziyibonile isekuphakameni, njengoba le nkanyezi yayiwelwe kuyo indawo yakhona ekuphakameni eyayibonwe yizazi zakwaKhoyi ezazingahlali khona eSouth Africa.
uShembe wabe sefundisa wona amaNazaretha ukuthi awahlabelele lesi sihlabelelo esasikhuluma ngakho ukufika kwakhe ezweni laseNatali. Naye umshana kaMafutha Mkhovu wasihlabelela kanje lesi sihlabelelo.